into engifuna ukuyikhuluma. Ngifuna ukuchazela abantu abangazi, especially wena Godola, ngoba ngiyakubona ukuthi ipolitiki lena awuyazi. Nokusebenza komasipala ukwazi. Kwamasipala ama-post uma ephumile kuba nama-forms aphumayo bese abantu baya-apply then bese beyaqashwa. Ngelapha-ke lento ishoyo ifunza abantu ukuthi ikhansela la ka-Ward 23 beliqasha umndeni walo, liqasha izihlobo zayo. Amanga nje asobala abonwa na ingane encane. Mina ngifike nama-post la ama-forms ngawanikeza abantu ukuthi ba-apply. Kuya-applywa kwamasipala kuthathwa ngama-qualifications. Akukho-ke lokho okushoyo unamanga, i-propaganda nje le oyifakayo. Okubalulekile ukuthi ukhankasele iqembu lakho ukuthi liwine, ungathi abantu abangayivoteli inkatha. Ngoba uma ulisoka noma ngumZulu uyazi ukuthi uma unyonda intombi esokeni layo vele wenzela ukuthi intombi ilithande kakhulu isoka layo. So thina njengabantu benkatha siyalazi iqiniso, futhi wena siyazi ukuthi umlilo nje wamaphepha ofaka nje amanga kubantu bese bevotela iqembu lakho ngoba iqembu lakho lingamanga. Ilokho nje singakusho, and njengamanje ngifuna ukukutshela iqiniso lithi inkatha ikhona, futhi inkatha iyabusa, futhi inkatha isazophila, inkatha ayikuze kuba ndawo. Leli wathi sizolithatha ngamalengiso ngoba abantu sebibonile iqiniso lokuthi lento ye-MK into engakho, into ekhona ile yenkatha. Yingakho abantu abayi-MK abaningi sebeyabuyela la baphuma khona kwa-ANC. So nje umuntu ophila ekhanda akwazi ukuvotela into engenayo umgogodla, njengoba nani ningenayo umgogodla. Anizazi nje ukuthi neliqembu lani nihambe nilwa nenza yonke into. Ezinye izinto enizenzayo nizenziswa ukuthi nifuna ukuba semandleni bese nikhohlwa ngabantu. Angifusiki ukuthi abantu bakithi bakhohlwe ukuthi basukaphi and bayaphi enkatha. Ngoba uma beke benza lokho kuyobe kukhomba ukusobala ukuthi bona uqobo abazazi. Ugazolo lo ungowamhlongo. Wongibuza mase senishayile. Ngoba ngifuna ukukutshela nje iqiniso ukuthi vele i-MK sizoyishaya, i-ANC sizoyishaya. Mark my word. Izinto zethu sihambisa nje ngokuclean. Ungayisiletha-ke isidikli leso, umbhubuzo lowo, nami nje ngizowudla mawusufike nawo. Ngifuna ukutshela nami nje ngizowudla. Mawusufike nenkomo engikwazi ukuyiyeka inyama yenkomo. So bese ngihamba futhi ngayivotelela inkatha ngoba mina iward lami leli and ngiyavota la. Yabo? Lokhu kokusho uSisi Maria akusiwo nje into esiyithukayo, into esiyazi ukuthi bayayenza. Bayakwazi ukuthutha abantu ngamabhasi, and into ezokwenziwa ngabantu ewubulima. Uvumela ukuthi u-ANC anithuthe nizobhalisa la ekubeni ngonyaka ozayo, futhi kuzofanele ukuthi niyobhalisa ezikhungweni zenu nasey'ndaweni zenu la nihlala khona ngempela. Just imagine lokho kucocoma kukhomba ukuthi wena usile ekhaya. Uzokwenziswa ngabantu-ke bakwenzisele into engalungile ngenxa yokufuna ukuba semandleni. So lokho nje akusithusi kakhulu. Bazokwenza vele siyakwazi bajwayele ukwenza, kodwa thina akusithusi kakhulu. Sibadala kule ndima yepolitiki, siyakwazi futhi ukuyi-attack into enjengaleyo. Angibonge-ke, uNkulunkulu anibusise. Siyavota Ward 23, abantu abakhumbule kunezinto esithe si-implementa njengenkatha la
wathola ukuthi sibaneshwa-ke lokuthi ikhansela lethu liya selihambile. Bayakhumbula abantu ibhalisiwe izindlu zomxhaso, kulungisiwe izinto, kodwa manje azikafiki ngenxa yokuthi ikhansela libe selihlatshwa ukugula, lagcina selishonile. Lokhu lahlatshwa ukugula lineminyaka emithathu ligula ikhansela lethu. Yingakho-ke nibona isimo sinje. Emveni nje kokungena okhethweni nokuwina, lihambe kancane lathi lisazenza izinto lase lihlatshwa ukugula. Abaziyo-ke bala endaweni bayazi ukuthi ubekubonakala ngaleso sikhathi. Isikhathi esiningi uGwabeni ubehlala esibhedlela. So izinto ebefakile nezinto abezenza siyafisa ukuthi njengenkatha siqhubeke nazo. Ngakho-ke ngiyacela nje ukuthi abantu bangalaleli amampunge la awalaba abantu abanyonda inkatha, nanokuthi-ke okunye-ke abantu abangazazi nje kahle emqondweni nokuthi bafunani. Yibo laba abangazukuyivotela inkatha, kodwa baziyo ukuthi bafunani empilweni, bazoyivotela inkatha. Ngoba uma uvotela elinye ikhansela njengamanje, kunezinto okufanele zifike kuwe ebese zibhaliswe ngelinye ikhansela. Kuzoba umzukuzuku kuyotakulula lezo zinto. Kungcono uma nevotela umuntu ozazi izinto bese zenziwe. Yilokho-ke engingakusho ekuthenini inkathi khona and inkathi yabusa. uNkulunkulu anibusise. Amen.